Sanibonani la kuwani Shophakam, Mbingelelo Sifundo. Sithanda ukuthi ihalala kuMampintsha noBheki Sodom. Ngengane yabo yokuqala kukade bathandana. Uzokhumbula nje baqeda kushada kulezi insuku ezidlule. Noma umshado wabo wakumele ube ngonyaka odlule. Ngey'ngqinamba zempilo ze-COVID-19 kuphoqelela ukuthi beshade kulo nyaka. Futhi le ngane yabo singasho ukuthi nje iy'busiso zomshado. Okukhombisayo ukuthi umshado ube yisibusiso phakathi kaBheki noMampintsha. Sacela nje mbukeli wethu, sho umbono wakho ngalolu daba noma ubabongele nawe mbukeli wethu. Ungakhohlwa ukulayikha nokusubscribe. Ngiyabonga.